Amen. This is part 2 of Stila neqalekiso zesizukulwane, generational curses. Ngibingelele mfundisi uSibiya, siyaqhubeka la sigcina khona ku part 1 besasho ukuthi ke ucansi umshado izivumelwano segazi of the highest order. Ngelilanga ngijule even more ngaleyo nto leyo, but I want us to understand ukuthi lesivumelwano leso manje results in igoda ifundelo lomphefumulo, igoda lomphefumulo athi khole soul time, where umuntu uyamkhumbula noma usuhlakane nayo, uyamlangazelela, uyamfuna ugcina usucabanga njengaye, usukhuluma njengayo, uyayibona leyo nto leyo. And even enye into futhi what into enziwa ucansi has iBhayibheli liba munye, so ibusise operate empilweni yomuntu za operate empilweni yakho, iqalekiso operate empilweni yomuntu za operate empilweni yakho, because seni munye. This is very true, because ucansi ngaNkulunkulu wathi inhloso yakhe was that ulana nomuntu oyedwa empilweni yakho, because uNkulunkulu is trying to protect us from the consequences of the sex of outside of umshado. Uyabonga ukuthi uNkulunkulu uyazazi izinto lezi. So enye into futhi esayidini lokumnyama ke, so ifundelo lomphefumulo is not a bad thing depending ukuthi ulenze nini. Makubona nje umuntu oshada naye enhlanganiswe nayo ngokusemthethweni, it's a blessing, okay? But mangabe ke unemfundo lomphefumulo umuntu ongashadanga naye, then it's a open door for isitha, umnyango uvuliwe ogunyaza isitha ukuthi uhlasele imoya yenkanuko, uhlasele imoya yenkanuko, uhlasele amademoni alala nayo. Khona amademoni ke okwesemente yawo ukuthi alale nabantu. So mangabe ke wena kwenzisono socansike, unomnyango uvulekile ukuthi le moya le ikhlasela, and izokuhlasela. They will attack you until urepente uthi Nkosi forgive me, ngixolele. Then Satan ngegama laJesu, wena namademoni nemimoya benamagunya phezulu empilo yami ngenxa yesono sami sokulala ngashadanga, sokufeba, ukubiza nje abanjalo futhi ubiza nje abanjalo. Ngaba namahloni ukubiza into ngegama ubuyenza, ngoba manje usuyiyekile, usaba ukuyibiza ngegama. Bize ninamademoni benamagunya namalungelo phezulu empilo yami ngenxa yesono sokufeba. Ngiyavuma, yebo ngakwenza lokho, but sengiguqukile, igazi laJesu lingihlanzile, ngithathelelwe. Ngiyanixosha empilweni nami, ngiyanidivosa onke amafindo emphefumulo engawadala engawenza empilweni yami ngenxa yokulala nosibanibani. Ubiza igama lalo muntu lowo walala naye, noma ungamkhumbula igama lakhe ke leyo ndawo naye kwenza khona, noma mangabe khona nje into encane nje oyikhumbulayo, that is sufficient. Umoya ongcwele noSathane bayazi ukuthi ukhuluma ngani, but they know what we're talking about. Leyo sisengalana naye lela dolobha leya, lela ndawo leya, lo asisiwa kabanibani, lo asisebegqoka into enje, ngiyazihlukanisa, ngiyadivosa lezi sivumelane lelo sivumelane engasenza naye, ngiyasidivosa kulowo mshado lowo. Ngiyasihlukanisa, ngiyalishisa lelo goda lomphefumulo, lelo fundo lomphefumulo benginayo, nemimoya yenkanuko benamagunya phezu kwempilo yami ngenxa yaleso senzo leso. Ngithandisana magunya, ngiyanixosha, get out. Nkosi, ngiyabonga ukuthi Nkosi uyawuhlanza umphefumulo wami, uyawuhlanza, uyawukhulula umzimba wami, ngoba iBhayibheli naba umzimba munye, bayakuba nyamanye. Amen. So there is lento inomthelela emphefumulweni wakho, even nasemzimbeni wakho. Lithi iBhayibheli so kulala ungashadanga ulithi uwona umzimba wakho. Lithi verse 18, balekelani ubufebe, zonke izono azenzayo umuntu zingaphandle komzimba, kepha owenza ubufebe wona owakhe umzimba, okay? Kepha nazini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya Ongcwele okunina enenamukele kuNkulunkulu nokuthi anesibo abenu na. So you have to address, so izenzo zethu whether good or bad, they affect you, they affect the kingdom of God, umbuso kaNkulunkulu nombuso bomnyama. So kumele uaddress both kingdoms. Kukhona izono ezinjalo, hayi zonke. There are things lana kumele you can address, just stand on the side lombuso kaNkulunkulu, ubusana noNkulunkulu. And there are things ingakho amavidiyo eswenzile before sike sakhuluma ukuthi sabuela sebheka isivumelwano esidala ukuthi sisebenza kanjani, how siyapply kanjani, siyaziba sonke, yonke into eCold Testament siyaziba, ayikho into esithintayo, noma singafeba ayikho imphumela, noma singantshontsha ayikho imphumela. No, we know that's not true. Ungantshontsha, there is a spiritual implication
kunomphumela enyameni, ungaboshwa, ungashaywa, and then nasendaweni kamoya kunento enzakalayo. Uyayibona lonto leyo. Isithi siyakusola phambi kaNkulunkulu. Siyakusola sithi no, untshontshile lo. Untshontshile, and then ngaka umoya ongcwele uyayihlaba inhliziyo yakho as ummeli wakho. Uyayibona umsolo abangcwele, the accuser of the brethren, uyakusola phambi kaNkulunkulu. Ummeli wakho umoya ongcwele kube uyena uhlaba inhliziyo yakho ukuthi guquka lesono lesibuyisele into wayintshontsha. Uyabona, because lento leyo entshontshiwe ingcolile. I hope you know that khona izinto eBhayibheli ethi ziclean izinto engcolile. Yabo, even in the New Testament into yokungcola uyayisho ukuthi sihlukanise into engcolile, ukuthi separate yourself from the unclean thing and I will receive you. Umpastor Paul umuntu beyandasinda umusa obhale leyo nto leyo. So you have to understand, asiliziphi lelo verse lelo, but siya check ukuthi okay, how does this apply manje? So khona izinto ezimele address. For example, ziningi izona bakwethu ezinto, uyabona lento yemsamo yemsamo, khothama emsamo, sikhonza uNkulunkulu sibachithele igazi. Lezi zinto lezi ziza neqalekiso, zivula umnyango for isitha. Yengakabazana abaningi bahlukumezekile, bahlukumeza emaphusheni babo bahlukumezekile. Even nasempilweni nje bahlukumezekile nje. Mulalela izinto, uyabona inkinga beza nazo abazalwane, uyabona no umuntu uzama ukutrace le nkinga ukuthi isukaphi. Ubona ukuthi no, lento isuka from izinto lo muntu azenza ngakasindiswa, but ucabanga hawo lo muntu kanti asona isidala esisha yini. So senza ukusho ukuthi lento esidala esisha, yes, isidala esisha aspeak ukuthi umuntu isidala esisha, no one is denying that, but into esisho ukuthi ke isidala esisha but isivumelano esenziwa isidalwa esidala. Yabo, I like to ivangeli elikwazi ukulipracticalize. Ngithi mina izinto ezenziwa isidalwa anti wena usidala esisha usindisiwe, but izinto ezenziwa isidalwa esidala. Sabe sesidala sabe umuntu wethu omdala wabethela kanye noKristu. Yes, lezo vuna lezo zinamagunya, sisakhuluma phezulu impilo yakho, sagunyaza imimoya ukuthi ihlukumeze impilo yakho in many ways. So izinto ezenziwa obaba omkhulu obaba yabo zinamagunya phezulu impilo yakho. If you bona impawu, then that means it's still there. I go into nje usengqondweni yakho. Abantu bafundisi bazokutshela ukuthi hayi lento isengqondweni yakho uyayicabanga nje, wena hayi ucabanga iqalekiso kakhulu, you are case conscious. No, there are these izinto ezenzakalayo lezi, these are true problems. Abazalwana abanye bahlishe imoya obungoma. Uzibuza umuntu usindisiwe uphila impilo engcwele, uthi check impilo yakhe akanasono, ngisho ukuthi into wrong ayenzayo yaziyo. Yabona, akanasono. Angisho ukuthi perfect phambi kaNkulunkulu, angisho ukuthi akabe nemicabanga, angisho ukuthi akanasono ukuthi perfect. I'm not saying that, but akananezinto azenzayo ezigunyaza izitha, akanasono, uphila impilo engcwele as far as we know ngokwesika kaNkulunkulu. You understand? Akacommit izono. You understand? Angisho ke sono sikabili ka uphe siyazi ukuthi sono kunezinto lezi ezimbi ozenzayo, bese kunezinto ezinhle ongazange uzenze noma uzenzisise. You understand? So lezi zinto lezi ongazange uzenze are not so much a problem as lezi ozenzile, because uma uSathane accuser, yes, to accuse so much ngento enzile, a crime committed. Yabo, le accusation leyo inosindo kakhulu le insolo lezi for into umuntu ayenzile. Because sekunobufakazi manje. But into ongenzanga, for example, let me just give one example. Angiphingi ngishadile, nayibona iringa ngithi ngishadile. Angiphingi, kodwa at the same time angiphingi. At the same time angazi unkosikazi wami ngamthanda noma angamthanda unkosikazi wami ngendlela uKristu athi ngendlela uKristu athanda ibandla. Lithi iBhayibheli ngifunda baseFeso chapter 5 lithi madoda thandana amakhosikazi enu njengoba uKristu ethanda ibandla lakhe. Ngiyayibona lonto. Angakwenzi lokho, ngiyakhula kuleyo nto, ngiyazama ukuyenza leyo nto, ngiyakhula kuyo. You understand? Angayenzi, so angakwenzisisi lokuhle okwazi ukuthi ngibele ngikwenze. So in that sense nginaso isono ngiyona, but angiphingi, angiphingi, angifebi, anginawo amakhwapheni. I'm not doing that. I'm not committing lesono sibiza ngeadultery. But at the same time, as umyalo kaNkulunkulu ukuthi ngithanda unkosikazi wami njengoba uKristu thanda ibandla, angapheleliswa lapho. I'm still getting there. That's what I mean. Ukuthi kukhona izinto esizenzile nezinto ezinhle esingazange sizenzisise. So I hope you understand me uma ngichaza leyo nto. Okay, so
usathane usebenzisa more lokho esikwenzile more than lokhu esingazange sikwenzisise. Okay, so asibeleke lento yommeli. So umsathane ungumsolwa wabangcwele, he is the accuser of the brethren, bese uNkulunkulu ngumehluleli, and then uJesu ungummeli wakhe, he is the advocate. Lisho njalo incwadi yaJohn oqala, incwadi kaJohn oqala chapter 2 I think verse 1 and 2, yabo. Then uMongcwele naye ungummeli wethu. Now uJesu uphinda abe nguye oyinhlawulo yethu, uphinda abe nguye ngomhlatshelo wethu, abe uyena oyinkokhelo yethu. So you understand the system. Sisenkantolo la, sisenkantolo. Izwi kaNkulunkulu, it's a legalistic book. Ibhuku elinomthetho. The whole word of God. Izwi kaNkulunkulu ligcwele imithetho, ligcwele ama principles, imigomo nembandela. Uma wenza lokho, uNkulunkulu wenza lokho. uNkulunkulu menza isivumelwano nomuntu, uNkulunkulu afeze ingxenye yakhe na ufeze ingxenye yakho. Uma umuntu enza isivumelwano nesitha ngokwenza izinto zesitha, isitha singena kuzivumelwano nomuntu, isitha sizaqala samhlukumeza umuntu ngoba umuntu wenza isivumelwano nesitha, uthi into yesitha. And then mase ufuna ukuphuma ke umuntu ke sekumele manje asebenzise omunye umthetho kamoya ukuphuma ke. So umthetho kamoya uKristu sihlengile Iziqalekisweni, umthetho kamoya lo othize. Umuntu eKristu usidala esisha umthetho kamoya lo othize engiusebenzisayo to override override mhlawumbe igama leli noma ukuvoida, angazi mele igama nikena lizo manje itolo go Pick and Pay ko Shoprite ko Spar, umuntu enza iphutha, enza mistake bese athi ngicela ivoid. Exactly ke. So igazi lika Jesu ngalo siyakwazi ukwenza ivoid kuyiqalekiso nemkhokha yasekhaya, izukulwane, imkhokha yesizukulwane sethu. Ngegazi kaJesu siyakwazi ukuthi sathane void, ngamagama izivumelwano benginaso nawe ngasenza nawe manje ngithi asisana amagunya phezulu impilo yami because of igazi likaJesu. So I'm using the authority, igunya nelungelo namandla segazini kaJesu ukumelana neziqalekiso zinamagunya phezulu impilo yami. I hope you understand that. Kubalekile. So uma ke listen ngixolele ngizokhuluma ngalezi yokufeba kakhulu, isona sokufeba ngabe siyakhuba angasikhobelani ngaba isebhayibhelini lento. Uze kule platform ngidelana nama topic serious la, izinto ezishaya abantu ezenza abantu babelezweni. Excuse me. Abantu wena usindisiwe kodwa uhlishimoya ubungoma, uhlishimoya ubungoma, uyaquleka wena ubona abantu abafile, umkhulu bayakuvakashela, wena ubathi nokugula okuthize, udokotela uyahamba udokotela akaboni lutho, benza ama ultrasound, benza ama scan, benza ama x-ray, abona ukuthi udokotela bathatha amagazi babona lutho. Lento leyo kumele si check ukuthi spiritually isukaphi. This is a spiritual matter. Angeba udokotela mhlawumbe ngeke bakwazi ukusiza. Ayona inkinga yezulu, ayikho into ekuthiwa inkinga yezulu, kunenkinga zikamoya. Ayikho into ekuthiwa inkinga yabasuthu, ayikho inkinga yabapedi, kunenkinga, ayikho inkinga yabelungu, ayikho inkinga yamandiya, kunenkinga zikamoya. Because what I'm talking about ayithinta kuphela umuntu omnyama, ithinta umlungu, ithinta India, ithinta iChina, ithinta umuntuogreen, umuntu oblue, mayibe nje umuntu nje unjani umfishane usidudla, iyakuthinta mangabe nje unegazi, umuntu nomzimba unegazi, ngomoya nokuphefumula emzimbeni, iyakuthinta. Ayikhethi ke le mthetho kamoya apply to every person, whether uyayazi noma uyazi noma uyayihloniphi, mangabe uyihloniphi ka uyazi ila uzoshayeka khona ngempela lento sidiscuss njengamanje. Okay, because sikhuluma ngezinto eziningi bazalwane, sikhuluma ngezinto eziningi. So I hope siya understand. So ukuthi isidala esisha kukhona abantu bakwethu. Let me mhlawumbe let me even give le example le. Let me give you the example le. So is salvation okay. So ukusindiswa being kube isidala esisha akusho ukuthi automatically kucancela yonke into oyenzile. No, it does not. Ezinye izinto uNkulunkulu, that's why uNkulunkulu sometimes abanye abantu noma sebesindisiwe, umoya ongcwele, ummeli, umoya ongcwele, umsizi, uyakuhola ukuthi hamba uxolisa kumuntu obisana nawe kuze, because why? We understand umoya ongcwele uyakuhola ukuthi hamba cela ifo, hamba noma thethelela umunye umuntu othize. Why? Because umoya ongcwele understand ukuthi
Ukungathetheleli, unforgiveness, umnyango ovulekile for isitha kusihlukumeza. Funda amagama aJesu, you understand? You realize that ukungathetheleli, unforgiveness, wena usuthethelelwe, uswamkela intethelelo kaNkulunkulu through Jesu. Ukungathetheleli, it's an open door for isitha kusihlukumeza. Khona izifo eshaya abantu because of unforgiveness. I promise you, unforgiveness khona izifo eshaya abantu of unforgiveness. I-cancer. Let me not hold back la nganidabukeli ngifuna ukuthi ningithande. I-cancer, some cancers abanga ukungathetheleli. Ezinye izifo zamathambo zibanga ukungathetheleli. Amen. Ezinye izifo zamathambo zibanga ukungathetheleli. I am serious. Some people, abantu sebaze bafa bano cancer ngenxa yamagqubu, amagrudge. Moya Ngcwele ebehola thethelela usibanibani, fonela usibanibani ubuyisane naye. Hayi ukuthi ngoba wena ubu-wrong. Asisho ukuthi ngoba Moya Ngcwele mathi buyisana nomuntu akusho ukuthi Moya Ngcwele esichaza ukuthi uwo-wrong, but Moya Ngcwele wenzeka ukuthi kuze wena uvala umnyango, uvalela isitha ukuthi isitha singakuhlukumezi ngokugula, singakuhlukumezi ngamaphupho because of the unforgiveness onayo. That is the truth, whether you like it or not. And I'll change ngoba ungalithandi. So Moya Ngcwele, being God as konke, engummeli, is a best lawyer, believe you me, best lawyer. Uzothi Moya Ngcwele hamba uxolisa, hamba noma mxolele. Athi Moya Ngcwele lento wayintshontsha hamba uvuma, because isitha siyazi irecord liqishiwe sadinga uNkulunkulu. Yes, uNkulunkulu akakusoli, akaku-accuse. Ngithi mina uNkulunkulu akalivusi imuva lakho unless imuva kunento ewayenza imuva lakho eli-affecta i-present yakho. For example, ake sithi ngamithisa ngisasezweni ngakasindiswa and then ingane ngayiphika phela ngibaleke senengane ezu5 awunako sekufike e6 phela manje ngayiphika ingane. Umoya Ngcwele, I can assure you uma usanda ukuthi Jesu ngiyakuvuma nje Nkosi Umsindisi, the first issue Umoya Ngcwele azoyi-address empilweni yakho ukuthi hamba uyovuma lengane owayiphika, uyondle, uyinakekele, uxolise, uhlawule makudinga ukuthi uhlawule lengane leyo, because Umoya Ngcwele understands lo mthetho kamoya. Uyazi le mfundisi ayisuka ekhanda lami. Umoya Ngcwele understands ukuthi ukupheka lengane kwakho loya isitha, yebo kwenza ungakasindiswa, but kwenzeka. Lento doesn't only work esidini lezinto ezimbi, even in the side lezinto ezinhle. If abazali bethu banebhizinisi bacebile, siyazala emndenini, ifa sizalele kufa, ifa uzalela kuyo, uzala unengcebe ekhaya, uzale nengcebe ngoba yini? Wena wenze kahle, wena usebenzele ingcebe? No, abazali bakho. So there is a physical ifa lakho, igugu lakho lenyama lasemhlabeni lelo. At the same time, the same thing also applies endaweni kamoya. Sinamagugu namafa endaweni kamoya esothatha abazaleni bethu, sithatha kogogo, komkhulu, kokhokho. Doesn't only apply endaweni yenyama, in the physical, yeah, endaweni kamoya futhi. So amagugu, inheritance, heritage, wasikhomba ngeheritage iapply physically and also spiritually. So Moya Ngcwele uthi hamba uvuma lengane leya owayiphika, because isitha sakakuza uthi kumzalwane lo, but ke akondli ke wena uthesa into yakho. Sathane, just as Satan wasebenzisa izwi against uJesu, he also does the same thing against you. uSathane will accuse you to uNkulunkulu, and uSathane will accuse you to you. uSathane will accuse you to uNkulunkulu. Satan will also accuse you to you. Now, mangabe he accuses to God, then you can check your case yakho. It's all happening in the realm of the spirit. This all happening in the realm of the spirit. Yazindawo sazofundisa ngendawo kamoya ukuthi sebenza kanjani, because abazana abaningi enza ukuthi bashayeke entweni zikamoya, because they don't understand ukuthi indawo kamoya isebenza kanjani, indawo kamoya isebenza kanjani. As a result bashayeka. It's Bible, abantu babhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ababhubhi ngoba uSathane namandla, akabhubhi ngoba uNkulunkulu engabanikeza ngamandla abantu, ababhubhi ngoba nje no, babhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Ulwazi makes the difference. Abantu bami ngokuthola ulwazi bayakhululeka. Kusho njalo, I think it's Iziqalekiso, through knowledge shall the just be delivered. Through knowledge shall the just be delivered. So bazana ulwazi obalekile, lento engizama ukunikeza ngizama ukunikeza ulwazi. Ngamagama ngizama ukukuvezela ukuthi lento ekade ikushaya, all of this esindisiwe, but
imiphumela yensindiso awuyiboni kahle. There are things ezingenzeki empilweni yakho. I'm trying to show you what could be some of the reasons. Some of the reasons is excuse me, Iziqalekiso zesizukulwane. Amen. Generational curses. Okay, so I hope it makes sense. As shang ukuthi awusona isidala esisha, hayi isidala esisha wena ushela uNkulunkulu, and that is 100% true. Isidala esisha, but ke isidala esisha kuyaba isidala esisha sike saba isidala esidala senze ivumelane lezo, so zimile. So isidala esisha yomele sikline imess enziwe isidalwa esidala, including ama-generational curses that might still apply and hinder your life. You understand? I hope iyezwakala bakwethu, it's clear. I hope niyabusiseka nasizakala futhi. And no subscriber phela, ni subscribe ni subscribe ikhule channel, ni forward le video. Habe le video yakusiza wena uyiforward komunye umuntu. Amen. Ezomsiza naye. Amen. Like and share nje, ningasabi ukulike and share. Asicharge ke lana angeke sithi ufuna ukunikela mhlambe yongithinta ngasecala ama banking details, but ke asixolile ukuthi uNkulunkulu akakusizike ngoba unikelile ke ukuthi ukhuleke usiqalekiso. No, into zokusiza kade ninikela bakwethu, kade nikhipha imali, befundisi bamanga, abaprofeti bamanga banikhiphisa imali, bathi mufuna ekhaya uphele lo mkhokha khipha imali, mafuna ukuthola umshado khipha imali, uma ufuna ukuthola ingane khipha imali, uma ufuna ukuthola umsebenzi khipha imali. No, asiyezwini impendulo. Uthola konke uJesu akwenzela kona, ukwenzela ngenxa konke uNkulunkulu akwenzela kona, ukwenzela ngenxa yenkokhelo, umhlatshelo, umnikelo owenziwa uJesu esiphambanweni. Amen. AbaseRoma chapter 8 verse 32 uthi, abaseRoma chapter 8 verse 2, yena ongayigodlanga eyakhe indodana, yena uNkulunkulu uNkulunkulu Baba akayigodlanga eyakhe indodana, kepha wayinikela ngenxa yethu sonke. So uyinikela ngenxa yethu. Uthi kungaba kanjani ukuba angasiphi konke kanye nayo na? Kungaba kanjani ukuthi angasiphi konke kanye nayo na? So konke uNkulunkulu asenzela kona usenzela ngenxa yale ndodana le esiyibiza ngoJesu Kristu. He does it because uJesu sewakhokhela. It's one of the izathu why umzalwane engawenzi umhlatshelo, because akudinga ukuthi umuntu osindisiwe awenze umhlatshelo, because sesinawo umhlatshelo. Ngoba umhlatshelo, excuse me, umhlatshelo is one, umhlatshelo ngisho umhlatshelo wezilwane, indawo kamoya inyakazisa umhlatshelo. Now depend ukuthi sikhuluma ngamuphi umhlatshelo, because imhlatshelo ayifani ngokwezinga nangamandla, ngokwequality ayifani. Khona imhlatshelo so imhlatshelo yezilwane nemhlatshelo womuntu ayifani. Siyazi ukuthi umuntu in terms of nje masibala inani ngokwempilo, i-value of life, impilo yomuntu is worth more value than impilo yesilwane. So igazi lomuntu is worth more value than igazi lesilwane. So uNkulunkulu wathi mina uJesu waba umuntu, wafika wambatha inyama negazi wezemhlabeni, waba umhlatshelo. That is the greatest. Awukho umhlatshelo odlula igazi likaJesu. So iwona umhlatshelo lo owasithengela inkululeko, wona umhlatshelo lo wasitholela inkululeko from Iziqalekiso. So akudingi ukuthi siyenze umhlatshelo wezilwane. You are now going to into engaphansi kwegazi laJesu. That's why udinga wena uphila ngemhlatshelo yezilwane ofuna ukuphila ngayo. Yingakho kumele hlezi uvuselele into yakhe ya expire, kumele hlezi uvuselela. Kanti ke thina esinomhlatshelo omile inguna phakade, umhlatshelo wegazi laJesu, asidingi ukuthi sivuselele. Angeke manje ngithi Nkosi ngicela ungivikele nazi inkomo ezu-10. No, ngifikela ngenxa yokuthi uJesu uyena owangithengela ukuvikelwa kukaNkulunkulu. You understand? It is because of le nto enziwe uJesu. Kumele uku-understand lokho. Yingakho singahlabi sabazalwane. Umuntu uthi akahlabe, wazi ukuthi umuntu sihlaba manje umhlatshelo wenzayo uya kumadimoni. Mangabe uthi wena usindisiwe noma awusindiswanga, in fact wenza umsamo, uchitha igazi, le gazi ulenzela uNkulunkulu. Wrong. You are too late. You are 2000 plus iminyaka late ngelento yenzayo. Lento uNkulunkulu bemkela igazi lesilwane uJesu angakeze emhlabeni. You have to know that. Sizokusho nje lokho qiniso le. Okay. After, okay, angibuze kanje, after uJesu esevukile wabethela wafa wavuka, ikuphi eBhayibhelini lakho la ubona khona umuntu othi umzalwane ulandela uNkulunkulu ngeqiniso enza umhlatshelo? Ngikhombise. Uma ngikhombisa ke then ngizowenza nami.
because I know angeke ngikhombisa angeke ukuthole akukho ukuphela umhlatshelo yezilwane ukuphela kwawo kwaba ilesikhathi uJesu esebethe esiphambanweni. Then after that no more, we no longer make animal sacrifices. Asehlaba izilwane sihlabela abangasekho sabakhumbula no abangekho abangasekho abakuphi balaphi lithi iBhayibheli balaphi balaphi lithi iBhayibheli kuneza umuntu ukuthi aphile kanye emva kwalokho kwehlulela abaseHebrew chapter 9 verse 27 kuneza umuntu ukuthi aphile kanye emva kwalokho kwahlulelwa. So owahlulelwa wayapi wayezulwini noma wayesihogweni awukwazi ukubona lokho but ulapho kulezo ndawo ezombili lithi iBhayibheli ke umuntu osendlule lithi akalisana sisabelo incwadi uMshumayeli chapter 9 verse 5 6 7 lithi umuntu ongasekho lithi abaphilayo bayazi ukuthi bakufa kodwa abafile abazi lutho lithi inzondo yabo uthando labo umono wabo konke kuphelile abasana sisabelo nanini kuloko kwenziwa ngaphansi kwelanga abasana sisabelo. Hayi umama ufikile kimi hayi bengayona umama akasana sisabelo ngabe uyakholisa uNkulunkulu. Hayi ubani ofikile pho kimi hlala kule channel sizokufundisa ukuthi ubani lo wafika kuwo ukuthi ufike ngobani ukuthi umuphi umnyango uvuliwe empilweni yakho ukuze lo wafika kuwe ezenza ugogo akusuye ugogo. So ngamanye amagama masithi sihlabela abantu abangasekho sichitha igazi siyabakhumbula hayi ungahlaba inkomo hawu ugogo washona namhlanje aseke nje ngokugopha impilo yakhe sikhumbula impilo yakhe ake sike sihlaba inkomo sihlaba imbuzi akunankinga lokho but masimanje leyo mbuzi leyo lonkomo leyo usuyithatha isemsamo uthi gogo nako kwakho gogo senzela wena hayi cha hayi ke lithi iBhayibheli akasena sisabelo kuloko kwenziwa ngaphansi kwelanga akakwazi ukwamukela lento menzela yona ugogo akakwazi ukuyamukela lento leyo la ikhona akasavumelekile ukuthi abe ingxenye izinto ezenzeka la emhlabeni. I hope siyezwana lapha. I hope kusobala lokucacile lokho because we cannot siphile ngathi asilazi iqiniso levangeli. Ngikhuluma nabantu abasindisiwe njalo ngabe wena awusindiswanga angikhulumi nawe ke wena ke uzowenza izinto ngokwenkolo yakho ke enganayo uKristu. Ngikhuluma nabantu abathi basindisiwe bangabazalwane balandela uKristu uNkulunkulu wabo uJehova usimakade lo iBhayibheli likhuluma ngayo. Ngikhuluma nabantu abanjalo. So abantu abanjalo no asihlabe bazalwane asihlabe nje hayi asihlabi no ungaxubi lo uNkulunkulu lofunda eBhayibhelini sizoyithinta lento lesizojula kuyona because ngoba itopic kumele siyithinte lesifike kuyona. Amen. Alright siyaqhubeka la. So I think sengichazile lento lesidala esisha asiphikanga ukuthi umuntu usidala esisha but kunezinto ezenzeka eziqhubeka zihlukumeza umuntu ngenxa ukuthi wakhona izinto azenzanga akasindiswa. Yebo ngeke ngasho mhlawumbe ngibeke kanje ngeke ngasho ukuthi ningixolele ama video ngiyaqala ukwenza ivideo yesiZulu nje ende ephilile impela ngikakhona ama video amafisha nambala 1 or 2 videos but ngoba ngifuna abantu bakithi basizakale so ngithi ama video ngizowenza ngesiZulu nangesingisi because I know baningi lenkinga izinto esikhuluma ngazo akuzona inkinga ebhekene abantu besizulu noma amaswati. No, these are international problems, believe you me. Abanye bethu sike saphila kwabanye amaswe inkukhu ayihlatshwa kuphela imsama kuyona into yenziwa South Africa kuphela noma eAfrica kuphela. Imsamo ikhona indawo amaSulumane nayo imsamo, amaNdiya nayo imsamo, amaChina ama-Asians they have imsamo ngisho ama-Americans banayo imsamo abantu base South America go Haiti go Cuba go Argentina go Brazil ikhona imsamo is a man thing, it's an international thing, it's not a race thing. Ayikona into ehamba ngokwebala lomuntu. Believe me, if ucabanga lokho then kusakude understand izinto zikamoya usazoshayeka. You are very ignorant. Sokusiza kodwa uNkulunkulu sokusiza through this channel siyabonga kakhulu. Alright. So angibeke kanje mhlambe let me ake ngidlulise leli phuzu leli. Angeswajaha ba video bazalwane nje ulwazi mabe ufuna ukufunda ngempela ufuna ukukhula thatha isikhathi, you have to invest in knowledge. Okay? Mhlambe sibeke kanje. Kukhona izinto umufunda incwadi mhlambe umfunda incwadi efana njengo Deuteronomy 28 ufunda incwadi ka Leviticus chapter 8 chapter
I think chapter 18 mangikhumbula kahle. Let me just verify. Uzothola lapho ukuthi iBhayibheli linikeza umyalo ukuthi umuntu owenza lokho olala nesihlobo, olala nesilwane, olala nomuntu obulilo bodwa, olala nengane yakhe, olala lezinto ekanjalo. iBhayibheli umuntu owenza njalo uzokufa. Okay. So now, how does that apply to us in the New Testament? Ngoba sithi phela ngisizwe singaphansi kwesivumelwano esisha, angithi sithi ngaphansi kwesivumelwano esisha, we are under grace. So lemthetho lena ke, how do they apply to us? Because lemthetho lena, they are moral laws, yabo, zidila nempatho, in the sense nempatho yomuntu, mangayibeka kanjani mangithi impatho yomuntu, mhlawumbe umuntu understand. Uma ngithi there are moral laws ngichaza ukuthini, imithetho yokulunga idila nenhliziyo yomuntu, imithetho iveza inhliziyo yomuntu, yabo, and kunesizathu uNkulunkulu athi izinto singasenzi. So manje uma usenza under the New Testament, what happens? Well, simple, ngichazele ngikusize. Okay, ake sithi okay, ngilala nesilwane manje, ngimuzalwane ngisindisiwe, ngiyalimala, ngiyashayeka endleleni ngenxa yobude bendlela. Ngishayeke, okay, ngigcine ngifike ngisengenza into iBhayibheli ibeza ngesinengiso, ngilale nesilwane. Okay, and I've dealt with people, I've dealt with one person ulala nalento leyo, oyenzana leyo nto leyo. I'll share the testimony ngelinye ilanga. All right, what happens ke lapho ke? Now akekho ozokubulala, ozokushisa, ngoba bekwenziwe iTestament elidala, akekho ozokushisa, akekho ozokubulala, akekho ozokuhlaba ngomkhonto, anything like that. But what will happen is this, because share ukuthi isono nesono siaffecta umbuso wokukhanya, siaffecta nombuso womnyama. Right, what will happen? Ake sithi manje ke, what will happen? Okay, angaguquki, sengidlalile nelwane ke, kwenzeke kanye. Once is enough. Akudinga ukuthi lento enzeke kaningana. Once is enough. And lesono ungasenza, usenza ngenxa yenyama yakho. Ithi iBhayibheli mayikhuluma ngemisebenzi yenyama, iBhayibheli ikhuluma ngemisebenzi yenyama, liyabala nofeba nani inhlobo ukungcola, libala ukungcola nani. So lokho ukungcola lokho, ungcola ungcola ngokwezono zocansi. Okay, because ukungcola kuyahluka now. There's different types of izinto engcolisayo noma izono ezingcolisayo, but this one is speaking particularly about sex. Kukhona ungcola kufika ngokukhonza ithixo, ngokuba munye, umuntu abe munye nezithixo, ngokwenza imhlatshelo, ngokudla izinto ezinikelwe zimhlatshele kuyithixo, amadimoni, babethu amadimoni. Lethi anazi ukuthi laba abezizwe abahlabela abezimhlatshelo kuyithixo, so benzela amadimoni. Amagama lo moya lo emva kwalesithixo lesi, kulo msamo lowo kunomoya okhona lapho okuwona owamkela imhlatshelo yakho. Okay, iBhayibheli isho kanjalo, so iBhayibheli reveals. Sizobheka imsamo, sikhuluma ngemsamo ngendlela ejulile, because we have to speak from some from a perspective yeBhayibheli elingakhulumi nomuntu nomlungu, alingakhulumi nomuntu omnyama, likhuluma na the whole of humanity. Okay, iBhayibheli is addressed to the whole of humanity, black, blue, green, yellow, doesn't matter. Right, ake sithi sengidlalile, going back to my umzekelo wami, sengidlalile ke nalenkomo. What that will do, so angeke ayekho umuntu ozongikhaba ngamatshe angishaya ngibulale, because umuntu ozonza lokho uzoboshwa phela, uthatha umphefumulo ngithi. But what will happen, ngokombuso bomnyama, uma wokufa uzoqala ulandele impilo yami, ufuna udale noma ufuna ithuba lokungibulala. Because why is that? Ngokwesivumelwano esidala, leyo nto leyo isijesu sayo bokufa. Ngamanye amagama, umoya wokufa ubukhulula phezulu komuntu, kube uwona obanga odala ukufa kwakhe. So ukuthi umuntu abulaweke, ngafa ngendlela afa ngayo, ashiswe in agule, what not, that was the manifestation ukuziveza komoya wokufa. Whether ingozi yemoto what ukuziveza komoya wokufa.
But now in the New Testament, uma ngenza lesigameko leso that was punishable by death in the Old Testament, kusivumelana esidala, then ke uma ukufuna igunya nelungelo lokuhlukumeza impilo yami ngenxa ngokuthi ngenxa lesenzo engisenzile. I hope you understand, bakwethu. I hope you siyayiqonda lento engishoyo, because kubalekile ingaka abantu benza izinto ezithize balandela uma ukufa. Ukuphinga, wake waphinga, uma ukufa will follow you. Izinto zoqala zifa empilweni yakho. Ukuphinga adultery, fornication, ukuphinga emshadweni, ukufebe, ukulala ukutabane, ukulala nengane, ukulala nelwane, nezinye izinto sizokubala nje kuningi. But uma ukufa emva leso sigameko leso, uma ukufa uyaqala ube namagunya namalungelo phezulu impilo yakho, and uyoqala ukubulala izinto around you. Umzimba uyaqala uyafa, umqondo uyaqala uyafa, ubudlelwane nabantu buqala uyafa, umshado uyaqala uyafa, ubudlelwane nabantwana baqala buyafa, ikusasa liyafa, isimo somnotho siyafa, inhlupheko, indlela esheshayo ezifikisana enhluphekweni ukufeba, adultery, indlela ezisheshayo ezifikisana ethuneni ufebe behlisa insuku zomuntu. For example, enye into ehlisa insuku zomuntu lithi iBhayibheli ukuqalekisa abazali bakho, ukuthuka umzali, ukuthuka ubaba nombaba wakho, umama wakho nombaba wakho, lokho kunciphisa insuku uyini kusasoma ukufa. Kusasoma ukufa. Lithi iBhayibheli yazisi uyihlo nonyoka ukuze insuku zande. So umuntu ongamasisi, umuntu does the exact opposite, oqalekisayo, then ke spirit of death uyangena uzobulala kunciphisa insuku. Noma kwenzeka depending ukuthi lento yenzeka kangakanani, wenzeka ngakhi, uyenzeka kangakanani, it will depend ukuthi umoya wokufa uthola indawo engakanani empilweni yakho, uthola amagunya angakanani. But kuzoba nalezo impawu lezo nje zokufa empilweni yakho. I promise you that iyona ke mase sithi manje ke lento leli mase usibheka manje ukuthi mase sibheke ukuthi lento iapply kanjani. Ngiyathanda mina ukwazi ukuthi inze apply kanjani. I am telling you. So ngizengizama ukusho ukuthi uma ngiphingile, it's not ukuthi inkosi ngiyacela inkosi ungithethelele, inkosi ukuthi ngiphingile. Yes, yenza inhloko, vuma masivumezana zethu ukuthi uNkulunkulu uthembekile ukuthi ahlanze sithethelele, yabo John uqala 1 John chapter 1 verse 9 angithi. Then ke sempusana kumnyama ke ninamimoya namademoni enbe namagunya namalungelo phezulu impilo yami ngenxa yesono sami sokufeba. Yabo ngiyavuma ngifebile ngikwenzile, kodwa ke ngiyavuma namhlanje igazi leJesu liyangihlanza, ngiyazihlukanisa nani. Wena moya wokufa ubona amagunya namalungelo phezulu impilo yami ngenxa yesigameko sokufeba, ngiyaxosha, I rebuke you, ngiyaxosha, ngiyaxosha, phuma empilweni yami asona amagunya namalungelo. Akudingi ukuthi uyemsamo uthi uyogeza, no, igazi laJesu seligezile. Igazi laJesu liyakwazi ukuthi ligeze likuhlanze. And ke lo isilwane iBhayibheli alikwazi, igazi lesilwane alikwazi ukuhlanza unembese. Lisho njalo iBhayibheli. Yengakho ke nizolana nizofeba niloku nivuselela umsamo, ufebe ushayeke, hawu yindaba sekunenkinga udinga yemsamo futhi. Kanti igazi kaJesu uvela uvume, igazi kaJesu uma uvuma ngomlomo uyaligunyaza ukuthi likuhlanze, uyaligunyaza ukuthi lihlanze unembeza wakho, lihlanze umzimba wakho, lihlanze umphefumulo wakho, lihlanze nomoya wakho. Bese igazi lamandla egazi lewona agunyaza kunikeza amandla ukuthi umelane nefindo lemphefumulo, nesiqalekiso, nemimoya namademoni ebinamagunya namalungelo phezulu empilo yakho ngenxa yaleso sono owasenza uNkulunkulu esekuthethelele sona. But imphumela, the consequences of leso sono leso, you have to deal with them. I hope siyatholana, I hope siya-understandana. Ngiyanisiza njalo, angiyazi lento engikhulumayo kubantu abaningi into entsha. But this is the information that ubushoda ngayo bukhulukela ukuthi uNkulunkulu, why is this happening? Why la ekhaya sonke sabafana sinenkinga ngokufeba, obabe befeba baze bathi ngesingisi the apple doesn't fall too far from the tree. Thank God ukuthi uJesu ke usenza ihlahla zokulunga. Akusadingi ukuthi sikhiphe izithelo empilweni yethu ezihambisana ngokwepattern lasekhaya. Angazi masatholana yini. So I am saying la ekhaya makubona ngathi bonke abafana bayafeba nje, behamba bemithisa nje. Umfana ayikho umfana ayikho umfana oshadile, bonke abafana banengane ezintathu namantombazana ahlukile, different baby mamas.
ngathi into ehlasela abantu abafanele ekhaya. I am saying to you, it could be lento iqale kubaba, ubaba wavulela lo moya wokufeba ofike uninfluence noma seningathandi uzonenzisa, uzoninfluence ukuthi nenze lento enenzayo, because khona isiqalekiso esikhona la ekhaya esesizukulwane. There's a generational curse that permits, allows, authorizayo, esigunyaza umoya ofebe ukuthi unihlasele. So yebo sindisiwe, uyamthanda uJesu, ufuna ukumkhonza uJesu, uyabona ukuthi no man, ingqondo yami ngiguqulile man, anginayo imicabango yokufeba, nginawo isithelo sokuzilawula, nginawo umoya wokuzilawula, umoya ongcwele, ngiyakwazi ukuzilawula empilweni yami. When it comes to everything ngiyakwazi ukuzilawula, but when it comes to ukufeba, then ngiba nenkinga. Why is that? It's because probably kunomoya wokufeba onamagunya namalungelo ukuthi uinfluence, until uaddress lowo moya, ubhekane nawo, umelane nawo ngegazi lika Jesu, uyohlezi uinfluence, ukushaya, ukwenza ukuthi uwe. And the more uwa, the more wenza amakodwa emphefumulo, the more wenza amakodwa emphefumulo, the more iqalekiso zingena, the more imoya yenkanuko ikhlasela. So I hope you understand, Bazalwane. Asishongo ukuthi usaseyista lesisho siyamthanda uJesu. Yes, uJesu ungcwelisa yini ukuhlukanisele nezwe, but now you have to now usihlukanise nezwe ke kokuqala eliphakathi la kuwe la, uguqula ingqondo yakho. And then also nezinto ke ewazenza ezinomthelela, ezinama consequences, imphumela as influence impilo yakho right now. Let me take another example of any generational case abantu abangayinaki. And I'm sharing this. Lezi zinto engisharayo ke lama example la, I'm sharing them for my personal life, and as some of them is impilo zabanye abantu esike sabasiza ke ababenele inkinga lezike. Ake sithi intombazane ina 14 years, right? Yakhulelwa ke, yaqala yaba sexually active, yalala ke, yakhulelwa, msikhulelwe ke, iqale manje ke intombazane ingabatshela ekhaya ihambe yokhipha isisu, noma imtshela umama asithi umithi umfana na 16. Okay, intombazane na 14, umfana na 16. This is a very practical example and it's very applicable. Ningizwe kahle because khona ngizokufunda la. Siyabonga Nkosi Jesu. Intombazane na 16, umfana intombazane na 14, umfana una 16. Bamithisane ke esikoleni ke, basafunda ugrade asibafuna ugrade 9. Right? Intombazane umtshela uma wentombazane athi hayi ingane manje awulungele ukuthi ube nayo, hey izobambezela ikusasa lakho, hamba ukhipha isisu. Umfana, okay, intombazane bele mfaneni uthi mangikhipha isisu, ya ethi umfana hayi ayikhipha isisu, nangu ubani 85 rand, 90 rand, hamba uyothenga i-morning after pill. Okay, noma hamba eclinic, ngiyakuphelezela beclinic, so khipha isisu. Okay, hamba esibhedlela ukhipha isisu. Right. NgokweBhayibheli, ngokwezwi kaNkulunkulu, ngokuhlakanipha kaNkulunkulu ke, ngomthetho kamoya ke, athi ukutshela ukuthi nayi yini into enzakeleke, ukuthi umthetho kamoya ithini ke ngalento leni, khona uzo understand. Number 1, into enze le ntombazane ichithe igazi elimsulwa. She has shed innocent blood. Okay, na iBhayibheli liyasivezela ukuthi ke igazi linezwi, linephimbo, liyakhuluma. So igazi alifi, so igazi study shingelelanga senze nje istudy sifunda sidelana negazi, khona uzobona ukuthi igazi liyini, uzo understand ukuthi igazi lisebenza kanjani, kwaningi abawusizakala nalapho futhi. Okay, but ke lithi iBhayibheli igazi limsula liyakhuluma, igazi liyakhuluma nje manje ngabe likho umsula liyakhuluma linezwi, linephimbo. Negazi lika Jesu lithi iBhayibheli likhuluma izinto ezingcono negazi laAbel, izinto ezingaphezu kwegazi likaAbel. Igazi likaAbel indoda yokuqala ekuthiwa yabulawa iBhayibheli, nathatha umphefumulo wayo, ebulawa umfowabo. Lithi iBhayibheli igazi laAbel liyakhala kuNkulunkulu. Likhala lithini? Likhala ubulungiswa, ukuthi abenze ubulungiswa. God avenge me, Nkosi ngiphindiselele. Ya likhala lokho ke. Ingakho uNkulunkulu ke wakumele ukuthi abe kuphawu kuphezu kukaKhayini kuze angabulawa, because uma sikhuluma iqiniso umthetho kamoya, uKhayini utshala umoya wokufa, so kumele avune ukufa.
lokho akutshalile kumele avune khona, noma usuvuna ke awuvuni, uvuna sekuphinda phindiwe. What you sow, anti ukuze uthole isihlahla sama-apple utshala imbewu eyodwa ye-apple, utshala imbewu eyodwa. But amen, ngicela ukumalana bakwethu le video ingabe yide kakhulu, ngizoqhubeka kwivideo elandelayo, u-part 3. Amen.